In the spirit of celebrating abanye abantu besifazane ave nginenkinga. Sometimes ngivele ngibhampe ngathi mina. Unsike lawyer. Unama products akhe eyinwele. Lezi zethu ke zinatural hayi lezi ezishisiwe. Azenzela yena zona. Nizwileni? Hayi ukuthi uyayithenga ayifaka amalebuli. Cha uyayiphekela ehlanganisela. Yona iwona wasebenzisayo. Umphathelile uMakhosi. But that's not the part I want to celebrate, although we must celebrate ukuthi in a culture that is making us consumers, we have a woman who is showing us that it's possible to be a producer. Angithi wazi umehluko? Economics manje bafazi. Production, consumption. Consumption, losing money. Production, making money. Umphako wethu sonke loyo. This last week, I'm a product alengane. Ngoba ingane kumina. I could take a lot. Let it sink in. Let it sink in. Take a lot. Look. The other day, ngikhuluma mina ngepatriarch Silwane Sibi Nuningafi. She gets nominated for an award, but she's not invited to the award ceremony. Bamtshela ukuthi kugcwele. Kodwa intombi zo DJs nobani zikhona khona kulapho kulama awards. So she wins this award and she's not even there. Khona intombi zo DJ. Ngoba DJ kufanele ahambe nentombi yakhe. Lo onominated award angabikho. Inkinga esibhekene nazo bafazi. Ziningi. Yebo lonto le. Kodwa ke ngoba besifota sesiqamele ngawo amafoni. Ubuye nawo. Wozalansi ke guys. Woza. Phathisa umuntu ifoni. Ngiyangithanda ukuthi ispotlight ngisishayine kubantu abanjengoNsike. Because nje bade ngisho ekuqaleni ukuthi if you've never seen it, you've never smelt it, you've never touched it, awukwazi ukuyihalela. But once you see it, once you feel it, once you touch it, uyayihalela. Look at her. Ungamdlula endleleni. Yebo lonto le. But she produces her own hairline. Akagcini ngokurunisa a very successful natural hair salon. Ahamba wethenga ama products abantu. She uses her own. Enziwe uyena. Do you understand what that means? Cela sihambe sifunda ipolitiki of production and consumption. Hlala phansi gogo.